Sanibonani bafowethu, igama lami-ke mina ngumjozana. Lapha ngizoveza umsebenzi kamfowethu bafowethu, umdumba kapelepele bafowethu lapha ku-TikTok, ngiyacabanga na-Facebook khona, kodwa-ke okuningi-ke uzozisho yena. Njengoba nibona nje lapha bafowethu ungidwebile bafowethu, yabona. Cela niphawuleke ukuthi uma nibuka lapha ungidwebe ngayemi ngempela noma ushuthile wasiyodwa, kodwa cha ungidwebe ngempela. Mfowethu ngakunika ithuba mfowethu, uzisho ukuthi ubani yonke loo nto le kanjani. Sanibona mafethu, umdumba kapelepele lo uhlophe emdumiseni ngangifolowa nalapha. Ngibongele le thuba, mina impela umdumba lesisombe lesi ngangifolowa lapha ku TikTok. Mina impela udumba lesisombe ngisidilivile kumanje, ngifuna ukwenza sure ukuthi nazo sangisithona iscam. Izithombe ziyafika kubanikazi bazo. Sibonga. Ya njengoba nibona nje lapha sisedebheni lapha sikhona, sisedebheni like uyakwazi umdumba kapelepele ukuthi uma ngabe sekwenzela umsebenzi wakho awupose, noma mhlawumbe ke mawuhlala eduze netheku uyakwazi ukuthi axhumane-ke nawe. Siyabonga kakhulu-ke bafowethu. Facebook ubani? Umdumiseni Mhlophe. Ku-Facebook umdumiseni Mhlophe, ku-TikTok umdumba kapelepele. Yebo. Okay. Naku-YouTube sengatholakala. Oh, naku-YouTube ukhona? Yeah, umdumba arts ngizongithola lapho. Okay, njengoba nibona nje lapha i-autograph yakhe yiyo le, ne? Yes. Iyona le. Yes. Siyabonga kakhulu-ke bafowethu, sicela nje ukuthi nimsupport umdumba kapelepele bafowethu. Insizwa lena nekhono kakhulu ukuba yi-artist. Siyabonga. Sibonga. Yeah.